Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke. Mawukuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe ku-channel, ulike ividiyo ebese-ke uciphisa i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangifaka ividiyo wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwividiyo uyayibuka. SikuTrend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolo suku. Ingane zakwethu sikubhekela-ke nje kwigameko ezenzeka mihla namalanga la eSouth Africa. Lo esimbona-ke esithombeni igama lakhe uZama Sibiya, obedume ngokuthi-ke uMasiza. Kubekwa ukuthi-ke usuku enikelwa izolo ubulewe ubaba wengane yakhe izolo laphaya endaweni-ke yaseNanda kuNew Road mawudonsela-ke eNtuzuma. Kuthiwa-ke ubaba wengane yakhe umgwaze phambi kwabantu, kanti-ke lo baba wengane yakhe udume ngokuthi-ke umanyoni. Kuthiwa-ke vele umphuma ejele. Kuthiwa-ke uqede ukumgwaza wase-ke emshayisa ngemoto, kanti abanye bathi cha, akakwenzanga lokho, umgwazile nje kuphela. Lesigameko senzeke laphaya endaweni-ke yaseNanda kuNew Road mawudonsela-ke noma-ke udonsa ngomgaqo obheke eNtuzuma. Kuthiwa-ke uthe mayeqeda umgwaza wase-ke ebaleka ngemoto-ke, nalapho-ke imoto-ke iphaphalaze khona njengoba-ke siyibona esithombeni, wase-ke ephuma ebaleka ngenyawo. Kumanje ugcwele amathafa. Like ividiyo, subscribe kwi-channel, uphinde ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba. SikuTrend TV izohlezi khona la inilethela-ke indaba emfishane esemathini usuku nosuku. Asihlangabezane kwividiyo elandelayo.